Manje Themba uzongitshela ukuthi ubani lensizwa. Yiphi insizwa? Le phela ozama ukuyichaza kangaka ngaleyo. Hayibo kahle wena. Manje akusakwazi ukugqoka ingubo kusizela mina. Hayi. Usho njalo ngezwe Themba. Hayi bo Themba ikwenze njani? Injani imfuyo wesipha? Ilungile. Hawu. Ilungile nje. Ifa lakho phela leli sipha. Anti imfuyo mina ngiyayilusa uthi ifa lami kanjani manje? Ngisho ukuthi kumele uyinakekele. Ubaba wakho ngalesikhathi efa. Iyona into ayefuna le. Wena uzothi masukulungele uzobe usuyakwamukela ke. Kodwa ke umalume besenza njani ke yena? Uyakhohlwa yini kantona sipha ukuthi umalume wakho uyena umuntu owangenelela ngalesikhathi babakhe eshiye emhlabeni la. Wase wenakelekela lo mndeni lo. Anti ngisacela ungibuke nje. Umubuka wena khona umuntu ongashiyifa ethulishiyele mina. Akubalekile ukuthi wena ubukeka kanjani. Yabo ngikutshela ndodana. Okubalekile ingaphakathi lakho. Manje abantu bazolibona kanjani ke ngaphakathi lami? Akulula. Indlela wena okhuluma ngayo nabantu, indlela ozokhuluma ngayo nabo abantu abazobona ukuthi wena ubalekile. Ngisolela umaqondana. Ntokazi ngiyakuthanda ngoba wena uyintokazi ento Ngisolela umaqondana. Ngikuthanda ngothando lokhokho nokhokhokazi bethu beze bethi induku enhle igawulezi izweni kanti abazi ukuthi wena ngizothola ngasemaka. Mshana. Awulele ngane ebusuku namshana. Hayi malume bese ngithi nje ngizocisha nje khona manje bese sithi ngizolala nje malume. Ubhizi ngane mshana uthi bothi ngibona mshana. Oh mshana udlalisa ngeinkondlo la Malume. Malume ngisi. Khona le ntombazane malume engiyibone namhlanje. Ha malume. Mshana. Nesikhathi kunana ntombazane ngabonakala nekusasa lakho. Hawu malume bengithi mina kodwa phela mshana umsebenzi wami kulomndeni ukuthi ngiqekele ukuthi umndeni wonke uhleli kahle. Ikakhulukazi nemfuyo iphatheke kahle. Mshana kusasa nginomhlangano nabalimi lapha pheshe emathafeni. Bafuna ukuthenga zona lezi inkomo lezi. Umsebenzi wakho mshana ukuthi uqekele ukuthi inkomo ziqaba kahle, uyikhiphe ukuze ikwazi ukukhuluphala phela. Okunye mshana engifuna ukukukhuthaza khona. Uyabona umsebenzi wokwelusa wenza kahle kakhulu. Ngisho baba omkhulu bayabona umsebenzi wenza kahle. Mshana, ungavumi ukudideka kulokudidwa abantu. Yonke le mfisha abakutshela yona. Ungayinaki. Qinisa kakhulu ekweluseni, sezwana? Yebo mama. Okay mshana. Ayiphumeke inkomo ekseni uyikhiphe ngesikhathi yazo. Yebo mama. Lolele mshana. Solala kahle mshana. Yebo mama. Okay.
Ngivele ngiqanga. Sengigathele ungabi lutho. Sengigathele kuba umfana nje wenkomo. Ufuna ukuba utho. Khona le ntombazane engiyibonile. Ngizwa sengathi iyona ezongenza ngibutho. Cela ungiphe isibindi. Sengigathele kuba umfana nje wenkomo. Ufuna ukuba utho. Khona le ntombazane engiyibonile. Ngizwa sengathi iyona ezongenza ngibutho. Cela ungiphe isibindi. Sokuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye. Cela nayo uyiphi ubuhlakani bokuthi ngibone ngingaphezulu nje komfana wenkomo. Kanti inkosikazi wenze njani? Sekwaze kufize itshe ekishini. Indaba kwenze njani? Baba, engathi usuqinisa kakhulu isandla nawe kuSiphamandla manje. Mefuna ukuba nentombi imiyeke phela manje sekwanele. Nkosikazi angiboni ngiqinisa isandla la kuSiphamandla. Useqalile ukungayinakekeli inkomo. Ngabe kuyakujabulisa lokho? Angishongo njalo. Ngabe uqonda ukuthini? Yini ufuna ukuyisho kimi? Angithi nawe uyabona umsebenzi wakhe akasawunakile. uSiphamandla kodwa ngiyakwenze lokho. Akukho okurong ebengikukhuluma kuSiphamandla. Kodwa bengimtshela khona ukuthi akanakekele umsebenzi wakhe. Mina ngisewumfana ngisengangaye. Ubaba engifake isaswepho uma ukuthi angimlaleli. Hayi baba engazuthi usunehaba ke manje. Nkosikazi, uyazi ngephutha elincane. Mina ngangishawa ngigcine ngasazi ukuthi ngishawela. Ngishawele ngisha amacala kaNdodana. Ubaba bemtotosa uNdodana. Engenziwa lutho. Ngabe nawe usufuna ukwenza njenga lento eyenziwa kuNdodana? Usuyamtotosa nawe uSiphamandla? Manje wena baba ufanisa uSiphamandla noNdodana? Bayifana nje mina ngibona imehluko kubo. Baba ungamfanisa kanjani uSiphamandla nomuntu osashona? Uma uSiphamandla engafuni ukwenza lento engimtshela wena, uzogcina efana noyise uNdodana. Ukushuthi wena bongani usabisa umshana wakho ukuthi uzombulala? Angishongo njalo mina. Uwena nje othena. Musu kungifunza amazwi. Angishongo njalo ngiyazazi ukuthi ngitheni mina. Bongani uyakhumbula ukuthi baba Siphamandla wabulawa? Yabona Mary, ngihlukumezeke kakhulu. Ngishawela izinto engazazi ukuthi ngishawelani. Ngicabanga ukuthi emlonyeni wami uthatha okungesikhona. Mary ngisewumfana ngikhule kanzima, ngikhule ngihlupheka. Ngishawa kanzima. Ngishawela into engayazi. Ngithwala amacala kaNdodana. Baba mangazange nginikeze uthando olufanele njengengane. Ngikhulule kubuhlungu. Ngicela kuzomela ngihambe. Sobe sikhuluma ngale ndaba ntambama. Zala abantu sebantu nakonto ngiyaqoma nogatsha sekhona kuyibo ngenziwa uthando sevuta mangqongqoshe ngaphakathi ezibilini zami nkosazana sengishiya iqobo lomlilo othando sovuta ubhanganga ngaphakathi enhliziyweni yami nkosazana senyahamba mubopalele kaya senyahamba mubopalele kaya senyahamba Ntombi leli sojana ke ngilishebene noloksa bazalo mama phuma la ngasikode ungixolele wenkosazana nami ngangizenzi ngidadwa umsinga wothando nkosazana
ngenziwa uthando selivutha mangqamqeshe ngaphakathi ezibilini zami kuhle komlilo wothatha sengisho iqoba lomlilo wothando nkosazana usuvutha uphangihanga ngaphakathi nkosazana bengifisa ukukubikela nje ngosizi lwami nkosazana ngivumele ngikuchazele ngomzwangedwa ongidla mihla amalanga ezibilini nkosazana sengifisa nje mina nanokuthi ke ngingene enhlizweni yakho nkosazana ngithi she ngihlale kuyinguna phakade nkosazana ngize ngifise nkosazana nanokuthi nje ngibe umoya ungiphefumule ezibilini zakho zengiguqule nkosazana inhliziyo yakhe emnene awu ungixolele nkosazana inkinga ngisuke ngishawo wena mase ngibona uva sengisho ukuthi phela nkosazana ngishawa uvalo uma ngibona wena hayi shekani mbali wenkosazana phuma la ngasikode bengicela ungivumele lapha ngicela nje ukukweshela njengeshimane nkosazana ngeke ngikuthinte nje isandla nkosazana bengicela nkosazana nkosazana ke nje ngikubamba isandla nkosazana phuma la ngasikode ngivumele nkosazana phuma la ngasikode Thembi ukuphi Pha kwenzenjani Thembi hlala la ngiyabuya ngithola usizo cha ungahambi Thembi hayi bangicela ukuthi udinga usizo nje hayibo Thembi usangibona kanti ukuphi mina mana Thembi khona umuntu engimbonayo umama omdala ugqoke isikhafu esi-orange uthi ukhumbula ununuza angazi kwenzakalani ukhuluma into eziningi uthi igama lakho uMadludlu ayibo Sipha ugogo wami nje loyo isikhafu esi-orange Sipha ukwazi ukukhuluma nabantu sebashona cha angazi nami Thembi usikwenze njani uyena impela ugogo wami loyo kade ashona eminyakeni eyadlula futhi wena yedwa umuntu engibiza ngoNunuza mana kuseyakhuluma futhi uthini uthi wena uthi kufanele umamukele lo mama wamukele nezimfundiso zakhe ukuze uzokwazi ukufundisa usho ukuthi stepmother sami isona sizathu lo sokuthi ngawuthola umsebenzi njengothisha uthi kufanele ukuthi ufundiseke ukuze nawe uzokwazi ukufundisa Auntie nawe malume khona into eyisimanga yenzeke namhlanje Yini kwenzekeni? Ziphi inkomo zami? inkomo ikhona malume khuleka ikhona inkomo niyazi ukuthi indodana yami inesipho esisimanga kanjani ukwazi ukukhuluma nabantu sebashona Hayibo. Sipha. Ngabe kuyiqiniso lokho? Qiniso auntie ngikhulume nogogo wakhe ugogo wakhe ubekhuluma kumina eqwashisa uThembi ngendlela yakhe empilo bengingeve kumangaza Ntombazane yami kuzofanele uhambe manje. kodwa malume bengithi mina nje nawe Thula wena. Abebevakashelwe batholwe ukuthi bayayithobela imibandela yabo yoshwele. Sipha. Umsangano wando wenzayo. Ungenwe yini ubuso moya amadimoni namanje? Lalela ke Sipha. Akobe intombi yakho lena ayizukuhamba ikhuluma ngathi la. Ngoba sizophenduka inhlekisa la ekhaya. Umuzi wonke la ekhaya uzophenduka inhlekisa la endaweni. Futhi ngibone ukuthi lezi inkomo isazothengwa. Ngenxa lobuthakathi bakho. Sipha. Ngabe kuyiqiniso yini? iqiniso auntie ngikhulumile nogogo wakhe ugogo wakhe lo washona Uyenza kanjani kodwa Sipha lento? Uyazi ukuthi abantu bala endaweni mangabe bengathola ngalento le ngaba support ibhizinisini lethu. kodwa auntie nje lento singayenza ibe umsebenzi auntie ngingashintsha impilo zabantu auntie ngize ngifake isinkwa nje nami la ekhaya Ngeke bayibone kanjalo bona. Bazobona njengokuthi siyathakatha le ekhaya. Uyayifuna leyo nto? ngicela ningamlimazi bandla umfana wami usamncane Sipha kumele bahambe labantu cha auntie ini ungaboni ukuthi cha auntie abangahambi ithuba lami lelani lokuthi ngibone silento ngiyakwazi cha auntie ithuba lokuthi ngibone ukuthi ngiyakwazi ukwenza noma cha yini inobungozi nje abukho ubungozi kulento auntie angithi ekuqaleni besaba ukuthi abantu bazongibheka kabi kuyacaca ke akwenzeki lokho auntie ini ungaboni kodwa uthi ithuba lami leli ithuba lokuthi auntie ngibone ukuthi ngingaba yini into engaphezulu nje komfana wenkomo Kulungileke.
Ngiyaxolisa kakhulu yazi angitholi lutho angazi mina kwenze njani. Angitholi nje lutho. Sengivuye kangaka. Uyazi ngivuye ngo-4. Ngiyaxolisa kodwa ngitholi lutho. Kumele ngabe ngazile. Cha mana phela sacela uhlale phansi ngicela siphinde sizame sizoze siyithola. Cela nje siphinde sizame. Mfana. Sawubona mfana. Sawubona. Sawubona mfana. Sawubona. Sawubona mfana. Sawubona. Ubani igama lakho mfana? Usikhumbuzo. Uthi uyasiqhenya ngawe kakhulu. Mfana wami, ngitshela sengimkhumbule. Usiyakhuluma ke manje. Uthini? Uthini? Uthi isikhathi sakho sesifikile namaphupho akho asezoqhakaza. Isabe kulula kangaka. Inkinga umndeni wami. Uthi kufanele ufunde ukuzimela. Uthi uwe kuphela namandla okuguqula impilo yakho. Abaphansi banawe futhi bakubusisile. Ngiyabonga mfana wami. Ngiyabonga kakhulu bengazi ukuthi unesiphiwo. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Bongane. Bongane. Ungiphoqile ndodana. Nami ngangingenayo indlela. Kodwa ngangithi ngiyasa. Ube nomona. Wahluleka kulinda. Ngangithembele kuwe. Kodwa ngiholele ebumnyameni. Kumele uthathe izinyathelo ke manje mfana wami. Mina wena ke angithi wangifisela ukuhle empilweni. Wacindezela lonke amaphupho enganginawo. Kwala noma ngithi ngiyayisondeza kuwena kodwa wayiqhelelanisa kimi. Ngangithandaza imini ebusuku. Ngithandazela impumelelo yami. Kodwa kunalokho angisizanga. Ngagcina ngento engenalutho. Ulelisethembiso. Ngangizizamela. Udayisa igazi lakho. Phoxa khokho bakho. Wadayisa ngesizwe sakho. Buka njengamanje ukukhombisa nje ukuzithoba. Ngangumfana ngemncane. Ngingenalutho. Anizange ningisize ngalutho. Wena nawe anizange ningisize ngalutho. Yazibona njengamanje ucwila emanzini ambonjwana. Untengentenge. Uphosa konke ukuhluleka kwakho kumina. Nani ngisebenzise njengesitini sokuzakhela umbuso wenu. Ningiphosa ngapha nangapha. Nangenzelani? Kumele uthole imvelaphi yakho mfana. Ulahlekile Bongane. Bongane mne wethu. Kuyoba kuhlulela abantu abadala kube kanye.
Abantu abangaka la kwenze njani? Kwenze njani? Abantu abangaka la ekhaya bafunani? Siyachaza baba. Yini ungayichaza? Ngithatha ikhala baba lenza ikhala emoyeni namadimoni. Hayi akusiwona amadimoni lawa Wena malume. thula, ikho into engizoyikhuluma nawe. Hayi malume sengiyazi mina ukuthi ngaphezulu nje kokuba umfana weinkomo. Yabo manje malume ngizoyibambela izinto mathupha. Ngifuna ukunakekela umndeni wakho. Wena sikhatsini manje? Njoba namanje inkomo engaphumile fanele inkomo ngabe iphumele zibuyela inhlazatshe njengamanje. Awukayikhiphi inkomo njengamanje. Ukube kuthwala omuzi wawona uyinhloko leli ekhaya. Mawucabanga ngabe saphila ngabe kade safa nalezi inkomo ngabe kade safa. Wena fanele kuphumela amadimoni agcwelela ekhanda lakho. Hambani futhi nini? Hamba mthana. Sipha. Angishongo ukuthi lezi inkomo izolahleka ngale nto yenzayo. Angishongo ngalo msangano wenzayo. Hey. Hayi bo baba. Ayikho. Andikhona yini ingane engawenza amaphutha? Hey, ngifuna ukwenzani? Akayezwa lo. Kahle. Awuzwa la mfana ngitsheni kuwe. Bongani. Yena nkosikazi. Hey wena. Hey, ngifuna Bongani. Hey. Hamba usinda. Hawu. Kumede. Umfana nesiphiwo madoda. Ngapho wena lona. Hayi cha umuntu omdala mina nje ngumfana weinkomo umuntu omdala. Uwempela lo. Hawu mfana. Uyazi ukuthi wena ulethelwe uNkulunkulu namhlanje. Ngakilindele losuku ufana. Ngifuna usizo lakho lapha. Umuntu omdala ungixolele ngeke ngize ngikwazi ukukusiza umuntu omdala. Hayi kani mfana. Imali ukuthi ayikho kwamanje. Kodwa ngizothi nje mase ngiholile impesheni yami bese ngikukhokhela. Umuntu omdala ngokukhulu ukuhlonipha kodwa imali yakhe angiyidingi umuntu omdala. Usho ukuthini manje? Usho ukuthi angekwazi nje ukusiza ikhehla. Yebo umuntu omdala ngisayenzi mina le nto ngisasiza abantu angisahloli manje. Nodana. Ngabe indaba wenze njani? Umali wakho. Hayi man. Fano. Lalela. Uyazi ukuthi akona wonke umuntu oyasiqonda lesi sipho naso. La fano. Impilo enjalo. Okwesinye isikhathi uyazi ukuthi kumele ulandele inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho imikhuluma nje uyilandele mfana. Ngifisa ukuthi ngabe nami into engayenza leyo. Hawu. Uchaza ukuthini umuntu omdala? Hayi phela mfana. Ngalahlekelwa umndeni wami. Sukela kudala nje. Unkosikazi wami washona ngisasebenza le kwazi ndo ngashaduma. Hayi, kwathi ngithi ngifuna ukuyombona. Ubasi wami azangivumela phela ngoba ngangisebenza. Kodwa umuntu omdala ubasi wakho esengazenza into ebuhlungu kangaka. Phela uyazi mfana ukuthi ngezikhathi zobandlululo labelungu laba babenza noma yini into abayifunayo lapha. Kodwa umuntu omdala wawungayimeli ingane umuntu omdala umtshele ukuthi udinga ukuthatha insukwana ukwazi ukuthi uye ekhaya. Ngoke mfana. Uyabona lento obhekane nayo
iyona into kumele usukumele leyo fana ubhekane nomalume wakho. Mina mfana kuhlukile nokwakho. Mina fana ungangegwala. Ngangisaba ukuthi ngizothi mengihamba ngiphelele umsebenzi. Izingane zami zilambe. Wena fana uyazi ukuthi kumele ubhekane nomalume wakho ukhulume naye. Mina kwakunzima. Ntomdala yazi indaba yakhe ngiphatha kabi angazi nokuthi ngithini mina Ntomdala. Hayi fana. Hayi. Kani fana. Hayi umthwalo wami lo akusona wakho. Wena into engifuna ukuthi ungenzele yona fana ukuthi cela ukuthi ungixhumanise nonkosikazi wami. Engikholwa ukuthi uyena ungangixhumanisa lamadodana nami. Ngiyacela fana. Bophengo. Bongcoloze. Ngivezeleni, zivezeni. Awuzivezeni phela. Sipha, ubalile ikhehla likufida ushefu. Yazi malume kucaswe kangakanani ngalento yenzayo? Anti lelo khehla umkhulu wami. Ini? Ima anti ngikuchazele kahle. Umkhulu uBhengu weza kumina ethi ucela ngimsize, ethi ucela ngimhlolele. Ngamhlolela ke anti enhloleni zakhe wavela ukuthi indodana yakhe le encane yabulala indodana yakhe endala ngoba ifuna ukuthi ithathe umnotho wasemndenini. Injalo lento anti. Kuyacaca manje. Awusho ke wena unesiqiniseko salento eshoyo? Ngaso anti inhlolo zami ayikazi zishaya eceleni nakanye anti. Sipha. Unabo umfakazi balento? Mana kancane anti. Uzomvusa. Umkhulu uBhengu uthi washiyela indodana yakhe le ndala iwashi. Yabo okuyiwashi lokho okufana nasephaketheni. Akanalo nje iwashi elifaka ephaketheni. Hawu anti ukuba ube nalo kube ngatshela bonke nabantu ethi ningibona nje mina nginewasha ngayenza leyo nto. Cha kona kodwa Yebo anti ngiqinisile. Uyabo into ekufanele siyenze mina nawe anti ukuthi fasilithole leli washi. Ay kulungileke Sipha. Nosala kahle ke anti. Awusindlela njalo Sipha? Hayi sengiyahamba phela. Hayi, siyohamba kahle. Kulungileke anti, ungwashele kahle isitha sami. Okay, uhambe kahle. Ngiyabonga. Kanti kwenze njani awukhulumi ngani? Hawu. Sengenzeni manje baba? Ngibona lokhu ngundaza nje angikuthi ufuna ukuthini. Ngiyaxolisa baba. Uxolisana. Usolethu uxolisa. Khuluma kwenze njani? Baba sekwanele manje baba nawe lo mfana lo yamgqilaza lendlela oyenza ngayo. Ey. Usenzeni futhi uSipha? Unesiphiwo Sipha. Usexhumanisa imindeni eminingi kabi. Kahle mina ngingenaphi ukuthi sesize imndeni eminingi. Baba awufuni yini kanti wena ukuthi akusize wazi ukuthi ubani wabulala umfowenu? Bongani. Emva kokuhamba kwababa. Emva kokushona kwama. Awuzange usho wena ukuthi uyabakhumbula? Ngithe chabo, awuzwa yini? Kahle. Mary. Ngiphatha kabi le ndaba. Ngaze bese ngathi mina nangexabana. Kunobuhlungu engibuzwa enhlizweni yami ukukhuluma ngalento. Ngivusela ubuhlungu. Ngicela ungiphathele ibhetri yewashi mase uhamba. Okay.
Nansi imali yokuthenga ibhetri. Isikhathi sesihambile, nginomhlangano ngo-10. Ngizokhuluma nawe ntambama uma ngibuya. Bye. Miss Zung, sorry. Kawungitsheleke. Engani ufuna ukuba uthisha? Hayi khona ngiyakuthanda ukuba uthisha. Ngiyakuthanda nje lo mqondo ukuthi nginikezele ngolwazi lwami enganeni engibona kahle ukuthi sizoba nekusasa eliqhakazile. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Isitemela sami akusizona nje umuntu engimnambethisisayo kulomhlaba. Kodwa ke izinto seziba ngcono. Nah, indaba ezimnandi lezo Thembi, ngiyakujabulela. Usibonga wena nje. Manje batheni lapha nakhambe kanjani? Ngiyacabanga ukuthi kuhambe kahle. Kodwa khona izinto nje kade zenzeke engayiqondi. Yini bekwenzekani? Uthisha omkhulu. Usho nje izinto engazizwa kahle. Hayi bo, utheni thisha omkhulu? Uthe alokhe ngathini ubelokhe ngibuza into eyodwa nje ebuza ngale ndlela ebuze ngale ndlela ayi bese ngicikeka ke mina ke yazi vele uthi John uvele bathi nje hayi ngiyakuzwa hayi Ngiyabona nje. kodwa ke yazi khona into ayishilo uthena mina ngimkhumbuza umuntu ozama ukuthola injabulo kodwa futhi lo muntu akayibona ukuthi kahle kahle injabulo usenayo futhi engayithola nje imali eningi ukuthi azayithenga le njabulo enze noma yini futhi angazi ukhulumile nje kodwa angimazi ukuthi uqonda uthini hayi uqonda uthini ke ngalokho Azi ngiyayibona mina lento ebushothi usho omkhulu. Phela naThembi uzama kakhulu ukuba uthisha kanti uthisha. Ngakubona phela Thembi ucula nalezi ayingane leziyana. Hawu naThembi nayo yonke nje into edinga uthisha. Unozwelo, uthando, unesineke, umuhle, nengane ziyakuthanda futhi. hayi kanti nami ngiyayithanda ingane Nami ngiyakuthanda Thembi. Sipha Ngiqinisile Thembi. Uyabona nje kulomhlaba lo engawuqondi mina uthi uyehla noma uyenyuka uyithemba lami. Ngenkathi siqala nje ukuthintana ngezandla, ngaqala lapho ukubona, ngiqala ngqa. Usungiholela obizweni lami Thembi. Ngiyakuthanda. Hayibo, ithi ukuthini leyo nto Thembi? yazi wena Sipha awuyibona ukuthi kwawena nje salofu uzama kakhulu kuba yinto osuyiyona vele manje Tonette Oza. ya Hawu. oh kanseleke Hawu. yazi uzongenisa enkingeni ungeqisa ekhaya Hayibo, mina bengizokwenza njani ngaphela ngikukhumbule kakhulu manje. uma uzobona nje uzagikho Hayi ngeke. Hawu ikusasa mali ngafiki bese ngenze njani mina? Hayi ngeke. yazi kabanda nje futhi nalana Ngicela usenze nje. Hlala la ngizoyilungisa indaba yamakhaza. Hlala la. Ngicela nje ukuyilungisa manje indaba yamakhaza ngokusheshsha. Sidlala amakhaza la. Hawu, esidlala amakhaza. Njani ke manje?
usucula. Ngoba ucula kahle. Hayi, sidlala ngawo. Yazona nje kufanele ugolile lo muntu. Hayi. Yazi, sicule sobabili. Hawu nangoka. Nakho sicule sobabili. Uyazi nje mina ukuthi angikwazi ukucula. Cha. Yabo nje leli phimbo lakho nje ngiyalizwa ukuthi limcodi. Imbayo lento evimbayo. Woza. Ngilandelana. Hayi phela sicule. Ya wedaliwa. Okay. Wedaliwa. Wena sweet. Nakho nje. Udlala ngami wena. Okay ke, woza ke. Okay. Wedaliwa. Wena sweetie wam. Ngithanda wena wedwa nje. Ngifuna nokukushada yo. Mangenzeka khona kusasa lo. Khona kusasa lo. Spa, woza. Uqinisile. Hayi bo, andisho lutho ngizolile niwasha. Tholile. Hey, Lona belifihle isisile. ngempela. Ukuthi nje phela anginaso isiqiniseko. Ngazile anti ngazile. Manje anti sokwenza njani ke sikhuluma nini naye? Hayi, wena hambe yolanda ubaBhengu. Uzothi uma ufika naye la ekhaya, sobe sesiyakhuluma ke. Hamba. Thuma. Ubani lo? Kwenzakalani? uBhengu umkhulu wami shuthi ubaba wakho. Mleni wami ubaba. Wahamba wayeGoli, akaphindanga wabuya. Hayi bongane yimina lo fana sengibuyile manje. Ngiyazi ukuthi isikhathi isikade mfana ngihambile kodwa hayi ngibuyile fana. Bongane. Hey, awungikhiphele umthetho wokukhehla lana. Angeke ngikwazi ukwenza ke lokho. Bongane yimina uyihlo lo. Ngithe phuma. Hayi koti. Spa. Kulungile. Ngizonibona. Fana. Kodwa uyazi ukuthi ukuba undodana usakhona ngabe usangomba. Ungazongitshela ngondodana neso. Ungazongitshela ngondodana. Yena lo mgibeza amakhanda ethu. Bongane. Wenze njani? Uhlupheka sishala amacala asingawazi sishala ngenxa yondodana. Hawu Nkosi. Bongane hlisa umulaka. Hawu lona. Hey thula wena. Akuyeni baba wami lo. Mfana wami. Washaya Bongane. eGoli. Bongane mfana wami ayikho into oyicabangayo mfana. Wena ngangithanda ngendlela efanani nondodana. Uma ngabe usithanda sobabili, washiyelela ngasikhathi uhamba eGoli. Mfana wami yayingekho into engayenza nami. Sasingena lutho mfana. Sihlupeka. Ungumqambe manga. Nakho ke ngasho ngathi khona iwash buka. Yini le? Nali iwash nanti. Yakhumbula lokho? Hawu, iwashi lami nje leli. Leli washo wanikeza inkosana yakho ndodana. Ilona impela. Anothi yakhumbula ukuthi wanikeza undodana. Ngoba kuyinkosana yakho isethenjwa sakhe esikhulu. Bongane mfana wami lalela. Uyazi ukuthi wona nondodana nani abafana bami ngingithanda ngendlela efanayo. Uma ngabe usithanda sobabili unganingani mina washo. Ngiyabuza ngithi unganingani ngani mina washo. Mfana wami ngicela ungixolele mfana. Yabona undodana wakho. Ngambuka efa. Kwaphela ngayo. Kwathi noma sekusela umndondo. Ngambuka kwaphela ngayo. Khuluma ngani? Nawe ngiyokubuka ufa. Ungena la. Bongane. Uyageza umthini wena. Uyageza umthini kuwe. Uyageza umthini kuwe. Ngiyeke wena. Ngithi uyageza umthini wena. Ngithi uyageza.
Hayi wena. Wazi sikhala manje. Hawu! Bokwabili! Bazungu! Hawu, sikhulekile. Hawu. Yabona-ke mama, namhlanje ndodana, usuku lakho namhlanje. Yabo lokusebenza kwakho kanzima nokuzikhandla kukubekela. Le mfuyo le ebekade uyiphethe ngezandla ezifuthumele efana wayinakekela izokulethela injabulo yophakade. Isiputshuluza nasonkosikazi omhle. Ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga. Abantu abafana othi ngiphuthuma kubona. Hawu usundoda manje mfana. Hawu bomanzini. Sikhulekile. Hawu ndodana. Akhona endlini. Hawu ubheka mina. Ninjani? Hawu ubani lo? Wafana nawe. Akusafana ugogo wakho. Hayi boThembi, kwenze njani? Sipha. Indaba mina na kumele sijole. Yini sekhona ukuzivimbayo Thembi? Awuzizwa uyindoda emadodeni uma kuthiwa awunantombi. Thembi yazi abantu bonke baba nezinkinga othandweni kodwa izinkinga ziyalungiswa impilo leyo. Wonke umuntu uyafuna. Hayibo. Anihlale ni single. Thembi mina nawe sindawonye ngoba siyathandana. Yini Thembi lento usufuna ukuyibalekela ngaka ngicela ungitshele iqiniso. Yini lo suyisaba ngaka? Uyabona ke leyo ke nje yenye yemibuzo nje enginyanyisayo. Iphi? Nginenkinga ezimbili ngalowo mbuzo lowo. Okokuqala, uma ikhaphuli lapha yanje uyibukiza. Uyayibuza yina uthi najola. Cha. Kahle mina ngifuna ispace. Emva kweminyaka emithathu. Angisho phela ukuthi ngikhuluma ngawe nami. Sengisho nje ukuthi imibuzo le yabantu abayibuzayo. Na kodwa ngathi unehaba Thembi. Hawu, ngempela. Ihaba, wena futhi ungabe uyazi ukuthi kulokunjani ungazizwa njengotho. Angazi ukukhuluma ngani. Hawu, umalume wakho ngethi kutshela ukuthi wena uyilutho, into eyiyona nje ukuthi umalusi. Angithoka uzizwa indoda Sipha. Lawehlise kancane. Buka, ngiyaxolisa. Bengaqondile. Ikuphi kokwesibili? Uthembuza wami unenkinga ezimbili iyiphi esibili? Oh, okwesibili ukuthi indaba abantu bengakwazi ukuthi nje babe single. Why mina nawe Sipha kumele siphile happily ever after? Kuba siyathandana Thembi. Ayikho into ebuhlungu njengokubona abantu abathandana abagcina bengaphelelanga ndawonye. Thembi. Yini? Awusangithandi? Abantu bayashintsha. Nami ngishintshile nje Thembi kodwa ngisakuthanda futhi ngikuthanda kakhulu. Yazi ngikukhathalele Thembi, ngikukhathalele njengoba ungibona ngilana Thembi. Ngizama ngakho konke okusemandleni nami ukuthi ngigcine empilweni yami. Ngoba ngazi ngempela impilo yami inganjani ngaphandle kwakho. Sipha. Khumbula kathi mina siqala ukuhlangana. Ngilapha. Ayizocela uzokwenza utho. Ngiqinisile. Bekuthiwa awungani uqinisile. Akukangenjalo nje. Angizange ngibuze lokho Sipha. Uthini, Ngibuza Thembi? ukuthi uma ngahle kuthiwa khetha phakathi kwami namaphupha akho. Wena wawungenze njani? Thembi, uqonda ukuthi mina ngimendleleni yakho namaphupha akho. Ilokho kushayo Thembi. Angindawo ngaka ngiphenduli Thembi.